Noma ngabe ukuphi nezwe, noma ngabe ukujanganani, ngene noma unomlebe uyabuya, come back. Uzoshaya umqibhokeni, uzohlalela umqibhokeni. Ingakho sobe siphelele sonke. Yebo, eMabhida, makunomcimbi ekhaya amaZulu akithi. Nani nakhela umhlaba wakaZulu, nani nakhela iSouth Africa yonkana. Siphelelene eMabhida, sibizile inkosi yomaskandi bafana. Hayi, sibizile uphele lakho ba. Hayi, yokonakala. Umakhunyu ngokhuzane Khunyana ngomfana owakhulela khona la eGelusa khona la inkomo namankonyane la kwelakithi eNkandla. Abazali bami bangikhulisile ikakhulukazi nogogo nobaba njengoba kobaba kusele ubaba oyedwa njengamanje ukuyibona bathe basikhulisa ngakwazi ukufunda ngaqeda isikole ngo2008 ngahamba ngaya eGoli la khona eGoli ngifike khona ngatholwa ikhampani enganizomama engangifuna kuyona umsebenzi ngangena emculweni kodwa kumculo bekuvele kuyinto engiyithandayo ngoba ngisho ngihambela nje intabeni zangakithi ngilanda izinkomo khona la kuzo lezi intaba ngihambe ngiyiculela nje ngagcina ngiyibona ukuthi khona engakwenza ngikwenzele isizwe sakithi. So kusiza kakhulu umphakathi ukuthi sikwazi ukuthi saziwe izwe lonke ukuthi nawe Nkandla nawe Mandaba wazala iqhawe khona la ekhaya eGcekeni Obungoza. Umcimbi ongamhla ka30 kuMarch ngiwenze nje ngenhloso ukuthi uzokhuphula kakhulu bathi ngathi le awunaki nje bathi ngawe lento hawu akushuthi ngithi sonke hayi mfowethu singamagezi amahle hayi Mabhida singayiphinda nje kaningi soyigcwalisa amagezi amahle lento angithi magezi ingane lento sihlezi igcwalisa ama festival sinendidane events siyigcwalisa thina lento singamagezi amahle. Cha bafethu egameni likaMaskandi sithi nansi into iqhamukile bafethu ukuthi wayingami ngathi sonke asiphume bafethu sizoyeseka.